Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu. Yabona bese basithembisa drama isigaxa. Sihlale ngase ocopheleni la sofa. Into enjalo ayibe khona. I-pregnancy sivelile. Siyazi ukuthi uMacele ujabulile. uMacele unale injabulo le sithi siyayithanda injabulo, siyayihalela, kodwa le yamamkhulu kwenzakalani? Asidluleke kuMacele because uhappy. Ababingelele ukukhuluma phela nedrama. uMayeni sekufanele silinde isonto elizayo ezosho ukuthi lo mntwana lo uthini indaba yakhe nale pregnancy uthini. Besifuna lokho thina. Kuzoba njani guys? Kufanele si-suggest Uthando Nesithembu noMayeni ngoba 2 episodes uMayeni engekho asizwa kahle. Ngizothini ngoba uMacele ujabule, asisaqonda ukuthi kanti mamkhulu wasojabula ngathi ujabulela umzukulu wakho. Ayikho-ke inkinga, sisadisha ijoy yaMacele ngoba manje njengoba sesoshabeni nathi siyakuthanda ukujabula, kodwa manje siyayisaba injabulo engathi inobungozi phakathi. Akunankinga-ke. uMayeni akasatshelwa ngani ukuthi hey sekusheshe kakhulu sizwe ukuthi uthini. Akavelanga uMayeni. Yazi lona othe uma uMayeni engazi kuba khona asisheshe sitshelwe ube right. Ngoba ngicela ukutshela ukuthi manje episode ngiyibonile, ngabuye ngayidedela phakathi. Ngathi ake ngibuke ku-social media ngeke nihlale ningasho ukuthi uMayeni utheni ubengekho, kodwa igama lakhe alisalanga. Asifuni thina kuvele igama lakhe, sifuna kuvele yena simuzwe ukuthi uthini, siqhubeke-ke. Lokho nje esikufunayo. Kuzoba Uthando Nesithembu noMayeni, noma kube uMayeni ekuqaleni uMayeni ekugcineni. Yini le mhlola? Sesiyazi ukuthi uMacele endlini yakhe vele kuyabhiyozwa, uyabhaka ngisho ukubhaka, ubhakela unumber 5. Number 5 uthi mina angikahle kakhulu ngoba uMacele uzobhaka. Kwebakwethu mina bengibona ukuthi ukuba umamkhulu uma kuba nezinto ezinje akuhambe nemiliyoni eceleni, ngoba yini le eyenzakalayo esiphaka. Asikho-ke kumamkhulu sesimbonile ukuthi cha, umamkhulu uthi ngicela bengazenzisi ngoba bayamazi uhusband wabo sebesaba yena, bafuna ukublame mina ngayo yonke into. Okay, uMayeni uthini? Hayi guys, hayibo, hey bekuphuthunywa kulo season 8. Naso-ke nathini bakhumbule noma yimo toxic kakhulu ngaphakathi, ngoba ngithi iphi drama sekusine nje esibonile ukuthi uthe akayokhuluma namuntu. Le usine uyophoxa ingane iyafika ikhululekile. Uthando uyophuma kumalihag ukhululekile. Usine uhlinile. Usine uzohlulwa ingane ngokungabi nalo uxolo. Asakayizwa kodwa uthi iqala phi indaba yakhe ngoba sekuthiwe unamanga ngesizwe ukuthi kanti nale ndaba ye-role eyamupha unyaka. Ngoba phela ngithi kuMangwabe kwaba yi-role. uMakhumalo naye wathi ubuye ngezinye iy'nsuku engatholi iplate. Ngelinye ilanga kuyakhulunywa, ngelinye ilanga akukhulunywa, kodwa nje kuba on and off. Sale sesizwa ukuthi okwanini. Hayi bakwethu, thina sikhumbula uMayeni ngoba simbonanga nakule episode edlulile, nakulena asimboni. Besifuna ukuzwa ukuthi uMayeni uzizwa kanjani ngalo useyohlala endlini enkulu, ngoba seyukhona indaba enjalo ukuthi uyangena kusekhahlela udonga. Mamkhulu, hayi vale le video guys, ngingaze nginibhore nami njengoba ngibhorwe ile episode kade ngiyibona, kodwa ngisanenzele-ke i-list yezinye indaba eziyisigaxa. Into elapha yakuthando nesithembu
Hawu, ngeke ngiyikhohlwe isithole esibomvu ngoba bayibalile. Esibomvu, bomvu. Yeah. Kodwa nje nani-ke lento ikwi-inthanethi. Ikwi-inthanethi. Yazi sengize ngiyasola ukuthi iy'nyanga nezangoma nazo zimandla ku-inthanethi. Futhi ezinye izinto bathatha izinto zakwamanye amazwe ezazenziwa kudala. Mase kuthiwa abantu abadala bathi into, hawu. Phela ngiyayifunda mina lana lento phansi enye yakhona. Gcina ingangichaseke nezangoma ney'nyanga. Sengisho ukuthi kukhona okunye engikutholayo. Manje sengize ngiyayibuza ukuthi kanti ngempela lento i-culture noma isiko noma kukhona owabuya kulawa amazwe wasebuya nalezi iy'ndaba. Base bekuthatha-ke lokhu kwaba umkhuba. Hhayi, bye we-guys, kusebusuku. Anginamdlandla, angina-energy. Mina uma kune-drama kube ne-drama. Uma behlangana kuba sa-family what abenze lokho. Angathanda amanqampunqampu ayo yonke into. Ufuna nje into i-episode ayisinike lento esesiyilungizele yona. Ngaphandle kwalokho sobe usiyibamba-ke kwezinye iy'ndawo. Ngoba phela manje hhayi, yini? Nisho kodwa ukuthi asikho toxic? Ayi kodwa basijwayeze bona ukuthi baney'gaxa too much. Beza nazo zonke izinto. Yiko nasesihlele silinde ukuthi kuzothiwani. Kuvele kungashiwo lutho njenganamhlanje. Bye.